Oh, thokoza. Nakho imali nayi bangiphathele yona imali le. Nakho. Ngithi yabo? Imali lena ngempela. Khona ke lo bangiphathele khona usisi, mina ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga impela. Angithi yabo? Yebo mkhulu. Yebo, iyona impela yonke le imali. Imali mkhulu le mali esibheke njengamanje. Yebo. Akuwona u10% wakho. Iholo lakho leli noma angithi ukubonga kwasise ubheke kuwe. Yebo kunjalo. Leli nje akusona 10% wami. Ngeke ngiqambe manga. Akusona u10% wami lona. U10% wami ngawuthola ngoba vele mangiqeda ukusebenza. Lo 10% wakho ungena ngaleso sikhathi. Angazi uyangizwa yini. Ngizwa kahle mkhulu. Yebo. Lena nje imali iphume kosisi ngoba kuhlukene kabili ngomkhanyiso wakhona. Angazi uyangizwa yini. Kuhlukene kabili. So umuntu makuthi nje nakhona futhi akusiyankawuthi kuphela ngiyisebenzisayo. Umuntu nje angangithumela imali yami ngolwandle. Ngomfula amanzi ahambayo. Angazi uyangizwa yini. Amamkhulu wena umthumelelayo iyona leyo mali noma le imali mawuyitholile khona lapha angithi ngiqedile wonke umsebenzi yonke into i-right. Yes wenzile. Yebo. Imali ukuthi ngiyithole mina ngingamthumela i-account ukuthi ayifake khona imali ukuthi ngiyithole. Noma singasebenzisa umfula. Yebo. Amanzi ahamba kunamanzi ahambayo. Imali yami ngiphosa lapha yana mina ngisoyithola ngapha. Noma ngisebenzisa i-toilet lokugubhelela semakhaya. Ngisebenzisa lo. Sekubingelela mbukeli weNtsayiswe TV1 nawe mlandeli wohlelo Siyathokoza Emakhosini igama lami uNkosi Sibongo wangati. Namhlanje siphinde saphuma sibiziwe udokotela ke omkhulu kakhulu la ku-TV kulokavela ama-calls ayangena abantu bayancoma. Namhlanje udokotela uthe asifike kwakho ngiyacela ukuthi ngikunikeze ithuba lokuthi ubingelele umbukeli weNtsayiswe TV1. Sanibona njani? Siyaphila mkhulu. Siyaphila nathi. Dokotela ngikukhumbuzela umbukeli ubani lo okhuluma nasi njengamanje? Lo okhulumayo namhlanje uNkulu Bwanali lo. Uyena yebo. Mkhulu ivideo yakho awugcina ukwenza mkhulu asusa umsindo kakhulu abantu bafonele kakhulu abantu baafuna ngempela ukuthi ephinde kuyudokotela nasesicela ukuthi mkhulu wathi namhlanje ngethuba ngicela nifike nakho futhi nifika kunento ekhona engizokhuluma ngayo la ekhaya engifisa nibe khona amaqoshwa lomlando mkhulu mongasitshela nje baba ukuthi before ukuthi makukhona umuntu othi mina ngisekhaya njengamanje ngibone ngathi ifona yami iyacisha idatha lami liyangiphelela ingokupheli le video mathi uyakufuna mkhulu ukuthola kuphi noma ukuthola kuziphi inombolo ba inamba yami ngizoyisho and ngina inamba eyodwa anginawo amanamba amaningi iyona nje umuntu ngithola ku WhatsApp noma straight call. Yes. Inamba yami ithi 06898299159. Siphinde mkhulu. Iyona le namba yami ngiyiphinda futhi 06898299159. Iyona inamba yami le. Iyona le bangithola ngayo abantu ku WhatsApp noma straight call. Yes. Mkhulu namhlanje simemile wathi asifike la endombeni yakho osebenzela kuyo. Bangachazela umbukeli weNtsayiswe TV1 noma uchazele nathi ukuthi yini lesize namhlanje siNtsayiswe TV1. Lento size namhlanje lana kuna usisi ngihlele naye. Umsebenzi wakhe wathi wahamba kahle kakhulu. So yena vele uyikhethele ukuthi hayi mina ngendlela bengihlupheka ngayo. Ngendlela ngiyiyo kungcono ngihambe uyobona umkhulu. Angazi uyangizwa yini. Ngiyakuzwa mkhulu. Yebo kulokho nje ngihlele lana nosisi ukhona la eceleni kwami. So umsebenzi kaSisi umhambele kahle useze nenkomo zakho la ekhaya ezokubonga mkhulu. Ngingakwazi mkhulu ukukhuluma nayo Sisi ngimbuze ukuthi yini le ngaka akwenzele noma omenzele yona enkulu kangaka. Sisi wami sikubingelele sikwamukele kwiNtsayiswe TV1. Yaphila sanibonani njani? Nakhuluma noZama Mlangwane odabuka eLady Smith eMnambithi. Yes. Lana kade ngisangihamba sengihamba abantu abawu5 ngingasizakala.
So ngithe mangingena ku-shop ngathola umkhulu wakwazi ukuthi angisize. So ngamfonela ngamtshela, wangitshela ukuthi angenza ukuthi ngifake inkomo ezingakhe, wanikeza i-account yakhe ngafaka imali. Ngithe mangabe ngibuya wangifonela umkhulu wangitshela ukuthi cela ngimuphi i-account yami. Ngamnikeza i-account yami. Mangabe ngimnikeza i-account yami sesolala ntambama ngabona ukuthi umkhulu uyasebenza kwangena imali e-accountini yami. So lo msebenzi uwenze usekhaya ungakaze ufike umkhulu. Wakufakela yena imali njengoba ade ethembisile. So siswami mangabuza ukuthi namhlanje uzombonga noma uzombonga ngani ngoba ufike nje namhlanje, yini lengaka ekwenza uzophuma endlini waze wathi cha uthi ngimbone umkhulu? Okuhlangenzele kona. Ngoba kwazile ukwenza izinto eziningi. Ingane zami ze-right ziphindelile esikoleni manje. Ikho ngithi ngizombonga namhlanje. Mkhulu, le nsebenzo sasakhuluma ngayo kwi-video edlule. Ekuyiyona ethusa abantu kakhulu. Leyo ukuthi imali yakwazi ngempela ukufika ecingweni lomuntu noma ku-bank account yomuntu. Yebo kunjalo. Iyona msebenzi owenzile lo mkhulu. Kunjalo. Ngiwenze njalo impela. Ngoba vele baningi hayi yethu. Baningi abantu bafikayo ukuthi hayi ngisize. Besikhulume khona efonini. Ngimtshela nje umuntu ngoba usise icaza ngayo. Ngimwenzele nje imali khona efonini yonke into ibe right. Bese naye banginikeza lo 10% wami ngofunayo. So mkhulu le nsebenzo angesikhulume ukuthi imalini, angesikhulume futhi wenza kanjani noma futhi ama recipe akho osebenza ngawo uma uyikhanda le nsebenzo. Kodwa mangingabuza kuwe ukuthi ngaphandle kwayo konje yini enye sathi ikhona la ekhaya ekwazi ukwenza imali baba? Kuningi impela. Yes. Kuningi igroup umuntu mayefuna isigubhu angastola khona la ekhaya. Kuningi impela. Ngoba umuntu makuthi ulahlekela umuntu wakhe ukuthi ahlambe luthando indaba luthando. Uyabona ukuthi angifuna ukubuyisa umuntu wami. Loyo muthi la ukhona. Baningi abantu basizakalayo la ekhaya. Kakhulu mkhulu. Dokotela, ngesimo sokuthi umuntu omatasa. Ngizothanda ukuthi ngimdedele nenze le msebenzi noma le ngxoxo bengizoba nayo wasicela ukuthi sibe khona bese ngifuna nami ukuba ne-feedback noma ngibe up to date ukuthi kwenzakaleni ukuze kufike lesi sikhathi mkhulu. Ngiyacela. Yebo baba. No ngiyakuzwa athi baba. Yebo baba. Thokoza kunjani? Siyaphila nathi. Yebo. No akunankinga. Ingenile. Kulungile thokoza. No ngoba kwamanje ngisasebhizi lana sobuye ngifonela. Ngoba kwama ngisasebhizi. Noma ubuye ungifonela lapho ngabo 6 ungaba right. Yebo. Kulungile. Thokoza. No nangu umunye futhi beyobonga. Umsebenzi omuhle ngiwenzayo. Ngiyathanda impela ngoba usizi ufikile lana. Uneqiniso. Uyangizwa. Abantu baningi vele nje abakwenze lokho kwenzile usizi. Bancane. Andikuhle ngoba lokho kwenzeka sikhona silalele futhi siyezwe. Singene ingxoxweni yakho kodwa siyezwe ukuthi umuntu obongayo lo khuluma. Yebo kunjalo impela. Yes mkhulu. Cha ngesimo sesikhathi ngizondedela mkhulu niyenze le nsebenzo noma niyenze le ngxoxo ebenizoba nayo singokufika thina. Sesifikile ke sesingofakazi sizobona futhi nababukeli benseswethi 1 bazobuka lo mqopha umlando noqopha usisi ezobonga kuwena baba. Mkhulu. Akunankinga nangu usisi. Fanele ukuthi makukhona ufike uyobonga ngakho angakuvesa lana abantu bakubona. Sisi wami ngiyacela ukunikeza ithuba lokuthi usikhulumele nomkhulu umnikeze lokho sile ngako ukuze sibone nathi ukuthi umsebenzi omkhulu kangakanani. Okay. Nakho ngizobonga ngakho kumkhulu. Kongathi kuyasinda nje. Akuthi ngikhiphe lokho ngoba khona ukuhlala kahle ngizobeka phansi lokho. Thokoza.
hayi ungabeka khona la sasa. Kuyini lokho esikubukayo la phambi kwethu sisi? Futhi ngiyacela ukuthi ukuzivulele sibone ukuthi yini lengaka ozoyipha umkhulu namhlanje. Sengacela ukuthi umkhulu ayivulele abone ukuthi ukubonga kwami kungakanani engimupha kona. Mkhulu. Yebo. Nakho kuthiwa zithintele lapho ezintweni zakho ophiwa uzwa. Thokoza. Nami nje ngempela nje ngifisa ukubona ukuthi yini ingaphakathi. Yini engiphathele yona usisi. Hayi mkhulu ithuba siyakunikeza. Yes. Kulungile ke. Sengiyazivula ke. Esikhona sengifuna ukubona ukuthi kunani khona lapha kahle. Sengiyazivula ke sisi. Okay. Sengiyavula ukuthi abantu babone ukuthi usisi ungiphathelele. Thokoza. Nakho imali nayi bangiphathele yona imali le. Nakho. Ngithi yabo? Imali lena ngempela. Khona ke lo bangiphathele khona usisi, mina ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga impela. Angithi yabo? Yebo mkhulu. Yebo, iyona impela yonke le imali. Imali mkhulu le mali esibheke njengamanje. Yebo. Akuwona u10% wakho. Iholo lakho leli noma angithi ukubonga kwasise ubheke kuwe. Yebo kunjalo. Leli nje akusona 10% wami. Ngeke ngiqambe manga. Akusona u10% wami lona. U10% wami ngawuthola ngoba vele mangiqeda ukusebenza. Lo 10% wakho ungena ngaleso sikhathi. Angazi uyangizwa yini. Ngizwa kahle mkhulu. Yebo. Lena nje imali iphume kosisi ngoba kuhlukene kabili ngomkhanyiso wakhona. Angazi uyangizwa yini. Kuhlukene kabili. So umuntu makuthi nje akanayo inkinga ukhokha le imali le iningi ukuthi imali yakhe nayo ibe yiningi ngiyibona ke leyo nto le. Nami futhi ngiyathanda impela kube njalo ngoba u10% wami nami uyakhuphuka. Angazi uyangizwa yini. Le imali ifike lana akusona umkhanyiso wami. Umkhanyiso wami ngawuthola khona efonini. Ngoba nami ngamnikeza i-account yami ukuthi sithumela imali yami ifa ku-account. Nakhona futhi akusiya-account kuphela ngiyisebenzisayo. Umuntu nje angangithumela imali yami ngolwandle. Ngomfula amanzi ahambayo. Angazi uyangizwa yini. Amamkhulu wena umthumelelayo iyona leyo mali noma le imali mawuyitholile khona lapha angithi ngiqedile wonke umsebenzi yonke into i-right. Yes wenzile. Yebo. Imali ukuthi ngiyithole mina ngingamthumela i-account ukuthi ayifake khona imali ukuthi ngiyithole. Noma singasebenzisa umfula. Amanzi ahamba kunamanzi ahambayo. Imali yami ngiphosa lapha yana mina ngisoyithola ngapha. Noma ngisebenzisa i-toilet lokugubhelela semakhaya. Ngisebenzisa lo. Yebo. Nakhona futhi ngicela futhi abantu mafuthi bafuna ukusiza, bafuna ukusizakala. Akuna inkinga bangafika kimi. Lokho akusikona ukuthwala. Yebo lo msebenzi akusona wegazi, umsebenzi nje u-right. Bakhona abantu bafuna vele ukuthi hayi bangafika kimi ayothola usizo. Kodwa abakhona ukwenza njalo ngoba bayasaba. Bathi isithwalo. Yebo. Khulu ususitshele neindlela ezinye ezihlukahlukene ukwazi ukuthi uthole imali yakho wena kuyo. Besides umuntu uthi mengathembi ibhenki enze ngale process ochaze ngayo. Mkhulu ngiyacela ukuthi nginikeze usisi amazi okugcina ukuthi ebonge sibhekile kokugcina ngci bese sitshela ukuthi nje noma ekhulume nawe direct ukuthi ubonga kangakanani singamnciki ithuba lokuthi ayikhulumele ukubonga kwakhe mase namkhulu sikunikeza ithuba lokuthi sitshele inombolo zakho niyazithola kanjani mase sibe amagama omvala mkhulu. Ngiyabongela mkhulu kuningi lokhu ngine shock sesikhona kusele ekhaya ngithi mekungaka kuphethe usakhona la ucabhune kwasana. Hayi ngiyacela ukuthi ubonge umkhulu sizwe nje amazwi wakho okumbonga sesofa. Ngithi nje ake ngibonga kakhulu umkhulu. Ngibonga ukuthi angibuyisele into zami kulunga kwami. Le nhlupho kade senginayo ayisekho inhlupheko sekukhona ukuba right.
ngoba nezingane seziyaya esikoleni seziyaqhubeka ziyafunda. Ngibonga kakhulu mkhulu. No kubonga mina kakhulu nalokho okwenzile lana kukhulu kimi. Yebo bancane vele bakwenzayo lokho. Ngiyabonga kakhulu. Thokoza mama. Yeah. Mkhulu siphe inombolo otholakala kuzo. Inamba yami ngitholakala kuyo nayi 0689829159. 0689829159 iyona inamba yami le ngitholakala ku WhatsApp noma straight call umuntu mayefuna. Nakhona futhi efonini makuthi ikhona imali ufuna ungifakela yona siyenze umsebenzi online. Cela ufone i-video call uconfirm ukuthi hayi uyena ngempela umkhulu lo ngikhuluma naye. Uyena lo mkhulu ngimbonile lapha yana yini. Kunjalo impela. Mkhulu siyabonga kakhulu njengoba sengishilo ukuthi since Sizwe TV1 siyakubongela ngalokho okulethwa usisi. Inkomo zakho siyayibona futhi ke siyibonile impela nesizwe futhi sonke sisibonile noma siyibonile. Mkhulu engingakusho nje mina since Sizwe TV1 umsebenzi wakho uyabonakala futhi abantu bayakhuluma, abantu bayabonga, abantu bayafona. Bafuna sikhona, bafona futhi singekho. Siyabona futhi befika kuwena bezobonga mkhulu, sebenza wakho mkhulu kakhulu. Siyabonga usinikeza ithuba sokuthi noma sithi usinikeze ithuba soba ingxenye yalolu suku ozokuwa ngayo sisi. Ngiyabonga kakhulu mkhulu. Thokoza nami ngiyabonga kakhulu. Amen. Yebo.